mhla ka-1 ya mhla ka-1 mhla ka-1 ngiyazi ifoni yakho, idatha lakho, umlumo wakho, akekho umuntu ongakulawula ngaleyo nto leyo. Uwe nje ongayilawula ngakho. Kodwa ke nje ke mina ngiyakutshela ke mina utshelwa yimi ke manje. Usukhathele manje wena ukulawula ngapha kumaskandi la uzenza khona ibhoza ibhonkolo. Usungapha emakhumbini manje. Hayi kahle mhla ka-1. Ngeke sidalwa ukuze ulawule ngapha nje. Awume kancane nje, awume kancane. Awuqinise khona lapha komaskandi la ulawula khona. La emakhumbini nje awume kancane. Noma unekhumbi wena noma mhlawumbe uyarenka noma uyini. Mangabe usuzohamba nje ukhuluma indaba yokuthi manje amakhumbi kufuneka elayishe kuphi engalayishe kuphi akuzosuka umsindo ongenasidingo. Amakhumbi ngicade wazalwe khona. Imsindo kade asisuka. Kade asisuka imsindo. Bathunya uphuthu abantu namanje basathunya uphuthu. Awume kancane mhla ka-1. Awukulawule nje le komaskandi la ulawula khona. Awume kancane nje la emakhumbini. Phuma nje uphele nje. Angisho ukuthi ngiyakulawula ngalokho mhlawumbe ngenza ukuthi awuhambi uyokwenza lesi sidonsa sakho samavidiyo lapha kumaskandi chaze khona. Awume kancane. Awume nje kancane wena.